incwadi emnandi. Le product lena guys isebenza kanje. If khona isikolo noma umsebenzi ofuna uku-applyela ku uyenza kanjena guys. Uthatha amaphepha akho la ufuna uku-applya ngawo. Uyenza ama-duplicates. Uyenza ama-duplicates guys. Then uthatha i-duplicate. Uyifafaze ngalo muthi lo. Then uwashise lawo maphepha lawo. And uyenza sure ukuthi amaphepha owashisayo afana nala owaphethe. Ayafana akuhlukanga nisi. Mawushisa amaphepha ay5 makuba amaphepha ay5 lawo waphethe afane. Then uyahamba uyo-applya. Mawafika la maphepha la kulo muntu lo othize. Mawafika le ntuthu ovela imdaka. Yovela imdrank nje, vela umdrank umsebenzi kube wakho. Umsebenzi kazi kube wakho. Abona izinto lezi azifunayo kulawo maphepha lawo onawo. Noma zingekho lezi zinto yena azifunayo but azibone. Then makuyi-cherry or i-boyfriend uyenza kanje. Ubhala incwadi phansi. Khuluma wonke ama-feelings. Ukhulume konke ofuna ukukusho. Ukhulume konke. Ubhale phansi. Ukhulume konke. Usho ukuthi mina wakazibani ngifuna intombi yakazibani bani nje ubhale inhliziyo ubhale. Then uthatha lo muthi lo. Uthatha lo muthi lo. Fafaze ephepheni lakho lo ubhale kulo. Fafaze. Then ulishisa lelo phepha lelo. Ulishise. Intuthu izoloku ihamba nje izela phezulu akuphelile. Zothi ubohlangana naye le ntombazana leyo or leyo boyfriend leyo vele ukuthanda vele akuqabuza vele yakwenze nje zonke lezi. And into emnandi, incwadi emnandi iseseleni guys. I-300 usuka ku-1,000 rand. From 7 April until 30 April. Iseli yaphela nge-30 zaka-April. Now ama number guys.